Masibingelela ekseni kuyisabatha mhla ka-15 October 2022. Jaba kaSambotile obingelelayo uhlelo sikhumbule kuphakameni nanda 88.4 FM. Phezulu entabeni zasengqoqube nanda la sisakaza sikhona. Angihambi ke ngedwa ngihamba nomfundisi uJS Mhlongo njengenjwayelo. Siyabonga umdali esigcinile njengoba sashilo sathi umdali mayivumile siyophinda futhi sihlangane ngesabatha enzayo cha ngomsa wakhe nakho sikhona futhi uphinde wazivumela saphinde sahlangana nawe emlaleli usekhaya siyakubingelela sibingelela indawo ngeindawo la nikhona siyathemba ke abatholile ithuba bakwazile ukuthi bavuke baguqe sibonga ukuvuka esiguqweni sika 4 o'clock sesiyangena ke manje uhlelweni umfundisi sicela ubingelele. Ake sibingelele ke indawo zonke la kufinyelela khona lomsakazo ngesibingelelo esithi mini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Amen. Amen, amen, amen. Awuke namhlanje kuyisabatha ekseni kwinanda 88.4 FM isihloko cishathi topic isihloko esikuso sikhuluma ngoSikompilo loMnazaretha kusukela uMnazaretha ezalwa ekhula ukuthi ubuyini uMnazaretha kuze kuzongena kuMnazaretha othi ke yena ngiyikhetha inkosi yasekuphakameni kuze kufike kuleso sigaba sekusuke sekwenze njani kunencwadi mfundisi angazi noma ufuna uqala ngayo yini le ezaga 22:6 22:6 izaga ngicabanga ukuthi ngifuna ukuqala ngayo eke ngiqale ngayo lencwadi yezaga 22 indima ayisithupha. Khulisa umntwana ngendlela yakuba ngeyakhe kuyakuthi lapho esekhulile angasuki kuyo. Khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe kuyakuthi lapho esekhulile angasuki kuyo. Lencwadi ke sifundisa ukuthi sifundela ukuthi namhlanje sikhuluma kusukela uzelwe noma kusukela useseswini sikamame wakho kuze kufike osukwini lokufika kwakhe emhlabeni. La sithi khona isihlabelelo uJehova akakulibalanga usesemathunjini kamame wakho. Namzukwane ubelethwayo akakushiyanga uJehova. Ngenye indlela uMnazaretha buqala ukuba ube yiNazaretha useseswini sikamame wakho. Ilaqala khona. Njoba kunamanazaretha okuzalwa nje oSamson. Manje labantu ulungiselelwa ke umzoba yiNazaretha ulungiselelwa ungakafiki. Kululekwe umama wakho oza kuletha emhlabeni. Kwesinye isikhathi alulekwe esemncane. Opheleleke lobo basezulwini. Okufanele ke nathi basemhlabeni abazali bethu mebefuna ukuthola izingane ezilolo hlobo balandele lemgomo yokulungisa indawo la kuzohlala khona ingane ukuze kusasa ibe yiNazaretha. Ngoba kuthiwa la uJehova akakulibalanga usesemathunjini kamama wakho. Namzukwane ubelethwayo akakushiyanga uJehova. Ngenye indlela kufana nomuntu umlimi elungisa insimu yakhe ukuze ibe nesivuno esifanele ungene endaweni eziphezulu. Hayi noma imaphi. Ngethekile kuneyindawo la kungena khona ukudla okuthile. Kuneyindawo lapho ukudla kwakhona khona ku first grade. Kufanele uma kutamatisi ungabi ngisho nalebala. Kuyaye kuthi ke lezo ndawo ijwayele ukwenzeka lezi zinto ekuthiwa ama greenhouse. La kutshalwa khona ngaphansi kweplastic. Yeah. Kuyaye kube khona iblower
othi muvula umnyango ungena nezinambuzane zikulandela nawe mhlambe khona ukuphethe okubiza izinambuzane ngesikhathi uza ziyalokhuza usuzovula iblower ngeke ikwazi ukuphephula wena kodwa zona izinambuzane izoyiphephula kanjalo ke kumuntu oyinazaretha kuqala lapho kwenziwa kanjani ifaka kanjani iblower iblower ifaka ngokuthi umakoti ngelanga afika ngalo kuthatha insukwana bese kufika abakhokheli kungakasolwa lutho kufike amakhosikazi ka14 kuthiwa kuzokwenziwa ababelethisi ukuze kuzofaka umoya kaNkuluNkulu wobuNazaretha esinyeni sakhe ngoba imoya mningi kukhona umoya ongasuntshontsha ungene kuqala uhlala ulinto ozongena ukuze usebenze kuyena njengendaba kasenzela abanye leyo okhuluma ngayo ukuthi kwakhipha umoya ongena esinyeni kaMamkhizi salonkosikazi walapha kaMamkhizi wakamkhizi ahlala esinyeni uthezala wazala ingane esizokwenza imisebenzi wavimba ukuthi kungazaleki ubulala izingane lo moya kwanti efikayo uyayibulala kwenziwa njalo ke kwenziwa la iNazaretha yenziwe lento kuhlatshelelwa ihubo 100 okulona esihlatshelelwayo ngalelo langa kuphekwe ukudla kwesintu ukudla kwesintu kuphekwe kona bese umkhokheli uyafunzwa lo muntu ufunza umoya ufuza umoya oyingcwele uhlatshelelwe sithi ke lesihlabelelo siyobeletha sinethemba ngalelo gama lakhe siyakubazala bephilile abakholwa izwi lakho siyakuzala bephilile abakholwa izwi lakho kuthi bakholwa bese ngaphakathi eswini ngoba umoya ufakwe eswini kubona uma kwenziwe njalo asizoba khona lesizwe esisha esesiqanje okuthiwa amaphara sizwe sababhebishayo asiwona asiyona intando yaso naso kodwa sukuhluleka kwabazali abazali umuntu ozala ingane elapha angacabanga ukuthi ngakuxosha lokho akusahlala ekhaya waxosha akusahlala ekhaya kodwa ubani wadala kube nje wena awuyilungiselanga insimu la kuzomila khona umntwana okufanele amile afane nawe uma wena usayi esontweni umfundisi uthinta indaba ebalulekile ngifisa ngathi singayigcizelela le ngoba kukhona abantu abangazi kukhona omunye usisi nje ongithintile izolo othe uyinkosazana entethelele khona bekubuza ke kodwa ke ngisizobuye sifike kona ngizobuye ngidlulisele nje kuwena sigcizelele le yababelethisi ngoba uthola namhlanje amaNazaretha zasikhuluma ngoJanuary ngoDisemba hayi ngoJanuary ngoDisemba abantu enza into zabantu ethempelini okuwukuthi abanye benza ngoba bengazi abantu ayifiki lezi inkulumo ezikanje khona umuntu ongathi ukhuluma babelethisi akazi ngempela yini yona le umzali njani umuntu osifazana akayazi leyo nto akaze futhi afundiswe ngayo uzothi esuka yena kufika abasekhaya kufika abangani kufikeni azokwenzela ibaby shower okuyinto enhle emhlabeni ngoba into zasemhlabeni kubantu basemhlabeni into enhle kubona kodwa ayitshali lutho kulomuntu olethwa uNkulunkulu ozayo ngoba lo muntu ozayo akalethwa abasemhlabeni lo muntu ozayo udinga ukuphefumula umoya oyingcwele umoya kaNkulunkulu uzowuthatha apho ungafakanga esinyeni sakhe ikhona lokho engikusho impela ngithi cha engathi ungambisele kule kuze bayazi abantu ukuthi noma ethi ngiyayikhetha inkosi uyafika kuleli bandla kunezinto angazazi kodwa azi ukuthi uma ke ehlanganisiwe noma singathi eshadile noma ecacile kukhona into enje enye ekeyenziwe ukuze azale abantwana abazoba nomoya kaNkuluNkulu angithi uyambona lo nkosikazi wakaMkhize cishe uthi basebenziwa ababelethisi mase kudlula lapho useyongena emthandazweni
uya kothandazela ulindile emzini wasekuphakameni uzolinda ukuthi angihlale lapho kukhona umoya wasezulwini angihlale emzini kaNkuluNkulu mase thandazelwa noma uyabona ukuthi indawo engikuyona uvunguza umoya oyingcwele wawusulwa naye mase kuqhamuka wasezulwini ebeka ingubo phezukwakhe usuyakhala umoya uthi hayibo ngiyangazi mina ukuthi ngihleli la wawuhlaleleni cha lo nkosikazi akabatholi nje abantwana yimi ngidla kwane eqhamukayo lapha kade kwenze njani cha angifikanga lapho kuyiwa khona sengibuyile ke ngena kulomuntu angithi ke uma senziwe lento usiyafika kumntwana mayefika umntwana uzothi methi 6 lapho nje ko6 usegqokiswa kahle ngelinye lamasonto noma ngawuJuly noma methi 6 nje esekwazi ukuthi ayisholo yini igama lakho usegqokiswa kahle useyathathwa kuyokwenziwa uyobusiswa bangaka abantwana bamaNazaretha abagcwele umgwaqo abangabusiswa ngicala labo amathikithi esinawo thina kunethikithi lokubusiswa kunethikithi lokubhabhadiswa bangaka banawo usehamba ke meyobusiswa bafika bahlale eparadise abantwana bagcwale bese kuphuma inkosi izobabusisa ibabusisa abantwana izobaqinisa izobachela ngentelezi yasezulwini ukuthi lapho behamba khona ubavikele noma ukuthi bangena endaweni enjani ubavikele akhuleka umntwana uzothi la akabhabhadiswa umntwana engakakwazi ukuyithathela yena isinqumo yini edala lokho ingoba la wenza isifungo kakwazi senzelo omunye umuntu uma useyingane awunazi inqumo ongayithatha ngoba kwazi lutho ngezinto oyithathayo ingakho la ebuNazaretheni umuntu ubhabhadiswa eseyisholo yena ukuthi ke mina sengiyayikhetha manje inkosi yasekuphakameni awula ngesikhathi semncane unika ithikithi lokubusiswa elikunika amandla ukuthi ngelinye ilanga uthi wena sengiyayikhetha inkosi yasekuphakameni lelo thikithi linika lawo mandla ukuthi bakufika imvula nesithombo kunjalo khona isikhathi yakuthiwa kufaka khona isikhuthazi kwenzela ukuthi makufika imvula lesithombo singadla amanzi angaphezulu kwesiwadingayo mokufika ilanga singazweli nawe ke ngesikhathi unikwa ithikithi lokubusiswa usukunikwa amandla ukuthi kuze kufike isikhathi sokuthi ukwazi ukuyithathela isinqumo usuthi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni umfundisi ngoba ngithi ngike ngathintwa izolo nje ukuthi nami ngiyithole late le message kushuthi ngokuba busy ngayithola late ngithi ngithuthuka umuntu othe uyinkosazana yentethelelo manje ingakho ngise usizile ngento angibuze yona ngoba nakho namhlanje sikhuluma ngokuzalwa nesikompilo loMnazaretha umuntu wathiwa uyinkosazana yentethelelo sengiyababuzela ke nami ngoba nami khona umbuzo asuka ngibuza wona kodwa ke engizowubuza eceleni uzomlekelela wena ngoba ngeke ngikwazi ukubuza manje emoyeni kanti angizange ngikwazise ukuthi kunenkulumo kanje kanti ungibuza into ejulile nangoku umuntu uyinkosazana yentethelela sithi ufika unayo ingane ebandleni neyakhe izohamba yobusiswa mayifika lapho ku6 years
asikhulume lento izozibusiswe nje lengane mhlambe mefika nayo akhetha inkosi ukhetha inkosi ngizela yena impela uzoqala lapha atshela umthetho yeah ngokuthi umuntu methola ingane kuphakame ayikho le engekho ile yokuqala alikho igama lenkosazane yentethelelo kazoke into yokuqala le kufuna siyiqinise sikhulume ngayo into engekho into engekho emthethweni wobuNazaretha ungavula zonke incwadi ungalalela zonke inkulumo izinto ezifike nabantu ezifike nathi ngokubuNazaretha isoni umuntu olingane ungashadile unecala egcekeni kini unecala kushembe uma wakukuthi usungenela manje nalo ufikayo kesuka kubo usenecala emndenini kubo unecala emndenini kubo yeba ngaphenduka kodwa akanayo indawo yakhe enegama ake ngikhuluma iqiniso angazi kwakwenziwa kanjani ngane ngabaphendukayo kodwa ekuphakameni angiyazi indawo la kuthiwa endlini yesonto angiyazi indawo la kuthiwa la uhlala khona abantu abathola abantwana engikwaziyo ukuthi umuntu mayethola umntwana uyaphuma emzini wasekuphakameni ebese ethola inqola embuyisela ekhaya ngoba useqhamuka inqola embuyisela ekhaya ke ukuthi athola umuntu azogana amhlambulule amanzi okubuyela ekukholweni uMuyiNazaretha alikho igama elisha lo muntu othola umntwana ekade eyinkosazane noma ekhula ebuNazaretha kodwa nje kuphela wena usukusuwonile so kufanele uhambe ufune inqola yokubuyela ekhaya ubuso ugibelele nqola cha lo mntwana sengimnyulile ngoba uthe ethi uyawela umfula esuka emakhosazaneni eya la ku14 wayesehlule ngokushaya idadamu wayesehlula ukuchuza emanzini wayeseyaminza ngase ngimnyula ngimlethile ke la mina ngizomwelisela ngale lo muntu ukukhulumisana nabazali awuqali phansi kuthiwe baba asikho nesitawu sokucela labo bantu masikhona akusona sikashembe sabantu lokhu ngikusho ngifundele incwadi ngifundele incwadi Timotheo lokhu noma ngangibuza kona ngizokutshela veza la ushemba akhuluma khona lento eniyishoyo ayikho lento eniyishoyo ayikho ingakithi inkosi yasekuphakameni uma kufika omunye ngelinye ilanga ethi ungaphuza uyiNazaretha uthi anomphikisa namanje na ke siyakuphikisa lokho akukho nayi incwadi nayi incwadi Timotheo ukuqala siqale sifune siqale 6 ngalesizathu ngiyakukhumbuza ukuba uvuse isipho somusa sikaNkuluNkulu esikhona kuwe ngokubeka izandla zami uNkulunkulu uthushambe uyasikhumbuza ukuthi khumbulani ukuthi ngathini mina umzwane nginibeka izandla zami uthi ke la ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wokugwala kepha wamandla nothando nokuzikhuza ngalokho ke ungabi namahloni ngobufakazi ngenkosi yethu nangami isiboshwa sayo kodwa hlanganyela ukuhluphekela ivangeli namandla kaNkuluNkulu yiloko sihlanganyelela etwa ngikhumbule ephakameni asinamahloni asiniki ubugwala asikho isihlalo sentethelelo khona inqola yentethelelo ebuya nayo ilando umuntu emanzini la iqile khona ebese ethi ngiyambuyisa ngizomkhipha la ngimise lapha bese kuvumelana nabazali ngokuthanda ukuthi ingane yabo izuze izulu ebese ethi abazali kulungile ke uyokhipha nje lokho ukukhipha akuze kuthiwa uyozambeswe ayazi yonke lento iqhamukapi uyozenziwe yonke konke lokho akukho lo muntu ububanjwe egwiliza
ubanjwe igwiliza akanqunyelwe ufuna indlela ezulini uthatha nomuntu omdala indaba yamalungelo asemhlabeni ayikho ebuNazaretheni akusona isihluku futhi uthinta into ebalulekile ngiyazi kodwa ngeke ngibabuzele kodwa ngiyazi imibuzo engasivuka eminingi kodwa ngenxa yesikhathi ngifuna singabe sama kulena nje kakhulu kodwa bengenzela ukuthi uyicacise njengoba usuyicacisile ukuthi igama elithi nje tethele inkosazana entethelele iqala lapho konakala asilazi ngeke silazi ngisho sisuke kuphakameni sifike ebuhleni into yalate into efike nathi ngani ngasho nalamaduka amhlophe esenwashuqula akukho la kukhulunywa khona ukuthi umuntu umesethe umntwana uyoshuqula iduke elimhlophe ngicela nibuze kubantu abadala ukuthi inhlamba le obana babeshuqula amaduka amhlophe endlini yesonto mubuka ithombe ezindala uzobona ukuthi obana babeshuqula amaduka baba mkhulu bemotha lapha mangaba bemotha noma babenzani angazi obuka ukuthi obana babeshuqula amaduka amhlophe kwakuyintethelelo yini uma kwangena intethelelo akuyona inhlamba kubona niwanika ubani lamaduka amhlophe hayi ngeke esontweni ngalifakile iduke elimhlophe liveze ubani ngoba imithetho yonke yobuNazaretha iphelele wayishaya ushembe eyokugqoka eyokuhlala eyayo yonke into ingakho ngelinye ilanga umamkazi indodakazi kaMfundisi uNgcobo yacelwa mayisiceliwe asiyilungise lento sikhuluma isibaba ngoba ibalekile Mfundisi ngoba ngizwile mina ukuthi imibuzo abeyibuza lo sisi ibalekile ngoba uyakuthanda ukukhola kodwa kunalezi zinto lezo usuyikhuluma manje ezimdidayo ukuthi khona la singacaciselwa khona ukuthi simiphi thina uyabona into ebuhlungu ngidabukela umuntu mina othola umntwana wesethanda ubuNazaretha mhlambe ikhona indlela ongathiwa ngoba uyafika kodwa laba abadala umuntu ophula umthetho wakhulelwa eingane eNazaretha lo muntu uyisiboshwa kuze kufike umuntu othi nginayo ibhayili ngizokubhayilela ngikubuyisele ebuhleni owawunabo ngoba nalo futhi uyakwazi ukufika kanti naloya umuntu abazalisene naye mhlambe amshumayeze naye akuthanda uNazaretha sekufanele bazohlanganiswa la nazo lencwadi ke ithi asiwona amagwala bekhuluma indaba kaMamkazi uanti Mamkazi anti wami lo ngikhuluma ngayo angikhulumi ihlazo kodwa ngikhuluma into esayizwa sayibona uyena umuntu oyengene ngayifakile inansuka engangimbona yini ayidala ngafaka inansuka ufike wacela wathi Mamkazi mase eceliwe angazi ukuthi ngelanga lokuhlanganiswa noma esehlanganisiwe yini kwenzakalani kumkhonyana ebese ke uanti angithi wasefaka isikhafu ngoba umuntu ohlanganiswayo wahlanganiswa eseyikhumulile inansuka so kufanele ke manje ngoba sekhumulile inansuka alinde usuku la khona ethola khona inansuka endoda le nansuka ehlaza eyendoda ingakho noma usushonile ingabekwa lapha eduze kwakho noma uyonikela uyinayo ingoba uyayikhumula mase uyonikela eyendoda le nansuka ehlaza anti Mamkazi ke ngoJulayi ulandelayo sokwenzeke lokho okwenzekile okudale bangabe saqhubeka nomkhonyana uyabonakala sokungena incwadi enkosini yasekuphakameni incwadi yokucela ngaleso sikhathi yayingena kubaba uyena owengenisa incwadi sokungena incwadi yokuzocela khona insizwa icela intokazi yakaNgcobo ingane kaMfundisi yiphi lengane okhuluma ngayo kubuza inkosi ebesithi umfazi womuntu lo naye meqhamuka ngesabatha akazi ukuthi khona incwadi ebifakwa ngaye iphikiwe uqhamuka ngesabatha usembethe inansuku ungena esontweni yabiziko wena ntombazana yaNgcobozana wena hlala khona lapha siyakunika ilungelo kodwa wena usunkosikazi womuntu
okumhlatha lapha kunye ukuthi nalo muntu abawuphulanga umthetho wokuhlangana abawuphuli umthetho wokuhlangana bawugcinile ileyo nto ke okufanele ukuthi noma sikwenze okunye siyibuza ukuthi kuyahambelana yini nesikompilo loMnazaretha ingakho namhlanje sikhuluma nesikompilo loMnazaretha angibuyele emva ke manje sengivele ngakhula ngayintombi esiceliwe bengiqale ngina 6 ngeke sikhulume ngo6 uma usuno 6 usuqala ke manje ukuthi uyaqiniswa ngani ngokuya ensimbini uvuka ekseni ugeza ubuso ufaka uMnazaretha wakho uphatha isicephu sakho umusuka ndlala indoda uyagudla kungabe kumgodi uwela phezulu komgwaqo uya ensimbini uzofika ngasestinini esibovu opposite uBhekuzulu kule ndawo sasifike sihlale khona lapho nibe yiqulu khona nilinde umshayi wensimbi ozokwehla ayolanda insimbi esephethe ilantela makuyintambama anoma ilantela balazi nabantu abanye bathi sigetekete uhambe shaya insimbi leshaya sikhona kenxe niyakhuliswa la nifakwa ukuthi nikholwe niseno 6 kenxe othi meseqhamuka bese niyasukuma ke nizohamba senihamba naye ufundisa ukuphathwa ngesikhathi nihleli la niyayidlalela sishana ngeyicephu kodwa moya kwaqhamuka lo oshayela insimbi naleli lantela lakhe noma nesiketekete nensimbi ekhalayo ithi kuthulani ningabe nisadlala hlanganani nibe yibutho ngithi ngisalapho nifundisa udiscipline njengesosha ukuthi makuseqhamuka ukapteni salute zonke nathi ke lapho isicephu sakho sesigodlile sesolandelana ke amakhosazane phambili amashesha ngena ngaleso sikhathi akubona amakhosazane amashesha ngena abafana nje babizwa ukuthi abafana ingakho bokuthi mangiba khona umgidi kuhambe kumathi amashesha kungena bo kanye naba kuyaxoxwa ke manje kanye nabafana bo uyazi ke lapho ukuthi cishe ukuthi kunomthandazo okwenziwa noma kuyagidwa ngoba njalo ngolesihlanu makumhlangano kwakuba noma umgidi wamashesha ngena nizomlandela ke manje imande kuyokhala insimbi manifika lapha futhi nizoma ngendlela efanayo amashesha ngena phambili bese kuba abafana ngemuva ikhaleke insimbi Nkosi busisuku phaka kanye nabaphakathi kwabo nikusho lokhu sengikholithi ayikhala ngangi 23 or 28 insimbi khala kuyabalwa kuyothi mesha kokugcina niqenqe bese nithi amen manisuka lapho seniyahamba futhi akuhlatshelelwa kuhamba phambili lo omkhuzi wenu niyala anigijimi nihamba ngenhlonipho niyalandela ukuthi cwaka kuthula ithedu nihambe nize niyojika ngaselokhuzeni ngasesikoleni khona indlu wakho isesikoleni nize niyojika khona nijike niyokwehla esigcabeni esincane nize niyongena endlini la kuyothandazwa khona maphi eginye ezinye iyona ndlu ke leyo eniyothandaza khona iculo esaqala ngalo okuyilona elihlala phambili mabili amaculo mathathu mina ngingumntwana ilizwi lenkosi Nkosi yethu Sibangade Mathathu ibona amaculo lawa esize sakhula ucula wona mina ngingumntwana ilizwi lenkosi kodwa ilizwi lenkosi kakhulu ngisho noma sokugidwa mokugida amashesha ngena nabafana besigida ngalo ilizwi lenkosi selifike nifaka umoya ukuthi kuthina sibancane kodwa izwi lenkosi selifikile kuthina asikale sithi ngilandela ngemumva indlela inde kangaka ngoba sikakalandeli thina iqhame siyibonga ukuthi njengabantwana
sibonga ukuthi uNkulunkulu sinika abazali wasinika impilo ilizwi lenkosi sithi thina siyabantwana kodwa sesizwile ingakho soshaya insimbi ngoba sesizwile ngoJehova uyakhuliswa manje ke zizoba kanjani izingane zizongabi kanjani nomoya obuphara uma ingenziwe akulona icala labo labantwana ingakho encwadini yeSabatha kuthiwa uNkulunkulu akakunike inhliziyo yokufundisa besithi uNkulunkulu akakunike inhliziyo yokulalela manje wena mususola uthi lengane ayilalelanga akuyona ingane lengane le izoboshwa utshela abantu yakulona icala lakho ngoba kungenzeka ukuthi ingane nje ingoba wena awunikiwe inhliziyo yokufundisa inhliziyo yokufundisa uthi uma ufundisa kufike kumile okufundisayo kumuntu omfundisayo kodwa uma unganikiwe inhliziyo kuthi uma kungena kuyena kungena ngala uphume ngendlebe ngala ngoba wena indlela ofundisa ngayo akuyona indlela yasezulwini makuqedwa ke lapho ufuna isineke la ufuna isineke mangifika ngizothi ngifika kungathandazo umkhokheli uphethe uswazi njengasesikoleni abangagezile sikhuluma ngendlela esikhuliswe ngayo fundiswa nenhlanzeko la esicabanga ukuthi sinje akukona ukuthi asikholwa kakhulu kodwa saphuza ubisi lwentombi yoMnazaretha olungcwele ngeleyo mfundiso leyo mfundiso yaba ubisi kuthi noma sesingena esonweni bese sikhumbula othini umkhokheli othini umkhokheli uma sengenza nje umkhokheli wethu ngikhumbula negama lakhe wekade umisa uzani nguLinet mina uzokushaya ngoqala awukamile ushatha ukamile awugezile uyabona ukuthi nanti uhlakahla ligcwele lo muntu vele wavuka nje kwezensimbini hawu akusasho ukuthi phela sengifikile ke kulungile ngcono ngoba ngifikile ushayela ukuthi awugezile wena uze uNkulunkulu ufuna kubone uhlambulukile basho njalo noso science bathi the first 7 years wengane iwona obalulekile ngoba ila irecord akhona yonke into iyahlala lento uma ifakwe eingane noma ngafika leminyaka yo 14 15 eqala ethi edlebeleke enzene kodwa izobuya le yanto ngoba ifakwe emncane engqondweni iyahlala lento ayifakwe emncane ayiphumi mayifundiswa idiscipline lapha ya inhlonipho lapha ya indlela okuyiphatha ubuNazaretha bafakwa lapha ya ngeke busaphuma kufana namasulumane ukuyibona ingane zamasulumane zibuya esikoleni ziya ensimbini ziyalapha kumamadressa seyiphumile esikoleni kodwa bese ziyakwelinye iklasi ke lakamoya ziyofundiswa lapha ya into enjalo le mfundiso ichaza ukuthi namaNazaretha zihamba zesikoleni zibuye idlale bese kushaya isikhathi sesensimbini zonke insuku awusuki nje egezeni uthuthuvu njalo suqoqa uMnazaretha uzoshaba kuthiwa hlanzeka mawungena lana kumadressa bafaka ingozi emhlophe yini edazi emhlophe kwenzela ukuthi abonakala umuntu ongawashiti lo akawashi hlanzeko ufuna inhlanzeko ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abahlanzekile mase ningenileke la nenzani la ensimbini ensimbini nina nifana newashi lokukloka inina ngathi kuma security kuthiwa yini lokhu ukuhamba uJoji iwashi ngona lokho empela nathi ke siJoji iwashi ukuthi asilele uNkulunkulu asilele sikhona uma ungayile kanti uswathatha isifungo kuyicala ithi inkosi yasekuphakameni ngithi ku 1960 68 69 kwakulapha impela angithi ngiyaqala manje sesiqala ukuthi sibhodla ngo 69 sesiyabhodla sesiyabona
siyehla nomkhuzi wethu sizasakaqala lemkhuba angithi esikoleni sibe sidlale nezingane zangaphandle sibone imkhuba yazo uma sisho unkosi awuthina sesifunda amanothi manje nansi imfene emthini nala sesifuna uzoculo nansi imfene emthini manje mokuthiwa inkosi busupha sesifuna ukushanga amanothi njengoba senza nje ehlabelelweni kaShembe manje sithathe le yanto le sihambe sithathe zonke izinto lezi wonke udodi sithi sizothuthukisa la kanti siyabulala uthuthukisa kanjani ngoba le ihlabelele ezinye ihlathelelwe emasontweni asikho esaqanjwe uJesu ingakho abantu into zabantu ingakho nisihlabelela nomdakiwe ingakho usihlabelela noma wenza yonke into okudala usihlabelele nangekhwela sihlabelela lezi kaShembe zafika nezithunya iningi lazo ngaphandle akushiyo ukuthi ihlabelele kuthiwa amaculo lezi ihlabelelo ngachaza ngiyila ngathi igama isihlabelelo lichamuka ezulwini esithi umhlabelo umhlabelo ke into oyisebenzisayo ukuzipholisa isilonda manje lezi zikaShembe ziwumhlabelo womphefumulo nenyama uma uyihlabelela umuntu egula uyasinda lezi ezinye uma uyihlabelela isishosha ngeke sikwazi ukusukuma sizodansa sihleli phansi kodwa lezi uNkulunkulu uma uyihlabelela uthi baba wethu osezulwini umoya wakho mawuze Nkosi kusukuma umuntu kuzona zonke lezi eziqanjiwe asikho isihlabelelo isiwedwa mfundisi asikho isihlabelelo sokuthandaza kuzona uma uya esithi Nkosi baba sizwe fukamela umuzi wakho sikanye ude zokwenzani ithi Nkosi yasekuphakameni ithi niyohlabelela leso sihlabelelo ithi niyothatha izinsuku ezintathu nithandaza emveni kwezinsuku ezintathu uma singakuthola impendulo koMkhulunkulu akazizwayo kwakujela ukuthi kube njalo uma kuthiwa umthandazo ka12 angikukhumbuze futhi lokho umthandazo ka12 awuyona into yansuku zonke owokulinda uma kukhona okuxakile bese uvuka ke ngo12 ngoba kuhlukana usuku nawe uxakwe into uzocela uNkulunkulu ukuthi akuhlukanisele impilo yakho nalento esikucindezele kwakuhlatshelelwe ligama ke uma kukhona into exaka umza sekuphakameni isikhali lesi lisikhali manje awukwazi ukushintsha sibona sufake amanothi ngoba singazwa sekhala nasetaxini njalo nodladla mshunqisa ngalicula manje iyangihlula lento ngiyayiphinda futhi abantwana abafundisi abahamba noJesu ngesikhathi eqalekisa isihlahla inkinga yesihlahla yabayini kwaba ukuthi bebuka ezakude bathi awu ngilambe kanje yaze sanamahlamvu ahlaza kahle isihlahla inkinga uyayibuza ukuthi ngoba isebusika lesihlahla sanamahlamvu ahlaza usesondela khona mefika khona phansi kwamahlamvu ubelindele umkhiwane izithelo zomkhiwane uyafika hayibo amahlamvu odwa angidla amahlamvu mina lamahlamvu kufanele akhiphe umkhiwane awekho amakhiwane eke ngithi ke manje akelalela uShembe nangu udladla mshunqise eKings Park uyacula ebese ayishintshe ingilozi iyongena eKings Park mefika khona akuyona indawo yokuhlabelela lokuhlabelela bayishunqisela ugwayo omunye uyibhemela insana naye loculayo udlile abankwebe ubhubhile wona mefika khona uzofika isibusiso ingakho ngithi ke nomkhiwane abantu ababebuka bacanga ukuthi uzoqaleka khona ithi kanye insizwa ithi uNkulunkulu wesaye empandeni akuzoba ke icala lomfana ocula lento aseyicula sidanswe ngayo kuzoba icala lento ngoba idayiswe yithina akazi into kaNkulunkulu akazi yena uthi nawe uyapromote ngendlela yakhe mhlawumbe ukuthi cha ngoba ibandla leli ayithi kwekuthiwa ibandla lesintu kubuye ngabe kusasho ukuthi likaNkulunkulu kuthiwa ibandla lesintu nami ngumuntu ngipromote into yesintu ngokwakhe
ubona enza into enhle phela ngoba akachazeliwe uthi yini le akachazeliwe ukuthi yini le yona lento ehlabela ihlatshelelwaphi makunjani akachazeliwe uvele wanikwa nje kwathi hayi right wayishaya angithi ke siyangena ingilozi yafika la akhona yethu ugqoka uMnazaretha apha makhiwane bengilambele ukuthola ibandla likaShembe kodwa manje kuhlatshelele ihubo kuhlatshelele isihlabelelo sasezulwini kodwa imkhuba enziwa khona imkhuba yasemhlabeni amaNazaretha nje uzoshiya isibusiso uzofika ireport azoyiphinisela emuva uzoshiya isiqalekiso asashiwa uJesu emkhiwaneni uzoshiya leso siqalekiso ngitheke sikhuluma ukuthi ithi inkosi yasekuphakameni misibamba sesiyakhuphuka sesiqedile amen sikhuphuka ngomgwaqo ophakathi kweparadise nendle emhlophe sibheke kaBhekuzulu into elikhuni ke abantu abawazi noBhekuzulu abanye bayamazi uBhekuzulu iparadise abayazi ngoba ikude uBhekuzulu badlula kuona nawo abawazi abanye abawazi kwawona awumfundisi bayabenza ngithuse kuphakameni ngangaxoxela ukuthi abuze umuntu usebenza ebuhleni ezosikhuluma indaba yasekuphakameni kusetshenzwe nje wabeka phansi for sure bathi anikahleni madoda ngiyanizwa lona nikhuluma ngokuphakameni kanti kuphi ekuphakameni uyangizwa uthi kanti kuphi ekuphakameni sabukana sonke hayi ucha ngiyabuza bafethu kanti ke phi la sithi sebuhleni la akhona ekuphakameni la wathi ngiyikhetha inkosi yasekuphakameni wazi ukuthi sekuphakameni la usebuhleni kwama kufanele aqale phansi achazela ukuthi uyabona mawuza la uqhamukapo wena wachaza ubone mawudlula kunezitolo kanje kubhaliwe phezulu kodwa mina ngithatha igama lesitolo nje hayi khona ngichaza lokho ukuthi ungakhuluma mfundisi sikhulume sithathe kalula lento sithi umuntu uyazi cha udlula konibhekuzulu njalo kodwa kawa akatshelwa umuntu kanti udlula emathanjeni yonke lento aya kuyona udlula engqikithini angayiphazamisi le ndaba yakho inkosi ibisivele iqhamuka ephasijini la endini emhlophe kunesanganyana elapho qhamuka kanti kade sibuka sibhizi inkosi ibusiso sesiyadanza manje asisami asisenzi lento ukubheka impumalanga ubheka intshonalanga ubheka iningizimu ubheka inyakatho sesiyadanza inkosi obosas okuphakama awakekho sesikhohliwe ukuthi kuthiwe sithi inkosi busisa ukuphakama kanye nabaphakathi kwakho sesiyadanza aqhamuka meqhamuka ziwe phansi zonke njengemfundiso ukuthi mokuqhamuka inkosi kuyaguqa yini lenkani yini leniyenzayo ubani ozophendula ngoba kukhuluma uzwi lamazwi othi mekhuluma kungalaleli indlebe kuphela inhliziyo uzwe khuluma into yohlaba phakathi iyohlaba inhliziyo ngaphakathi yini leniyenza lapha ebese yasichazela uthi anazini ukuthi melenza le yanto eniyenza lapha nisuke niyotshela ingilozi ebeyigade ebusuku ekseni ukuthi kulungile seyingashayisa bese nisuke nimemeza eyizogade emini ukuthi sokuyigame leni lokungena nizokwenza ama-shift zoshintsha ama-shift asemhlabeni nawo ey'thunywa zasezulwini ey'gade umuzi wasekuphakameni kanye nemizi yethu ingakho kuthiwa imizi yobabamkhulu mayibhalwe esicabheni dumisani uJehova mhlambe maNazaretha noma nje dumisani uJehova amen kodwa ngokuphelele dumisani uJehova maNazaretha amen ukuze ithunywa ilona gazi elishawe njengoba kuthiwa iminyango yendlu yakho mayidumise uJehova kusuke kusho lo dumisani uthi ke nisuke nanitshela ingilozi ezasebusuku ukuthi phumani manje ezasemini ngenani manje ningaphindi nikhanga
sithe sifika ensimbini angithi manje senitshelwe isizathu sitshela isizathu salento esiyenzayo ngoba niqonda ukuthi kwenzakalani nomkhokheli akasitsheli kuphela umkhokheli kamani gezana namhlanje sithole umhloli sibanjwe umhloli naye uyafunda namhlanje umkhokheli sibanjwe umhloli siye esikoleni mefika ukapteni wethu ufika uyasiceba hayi manje sithe sihamba kwaqhamuka inkosi abafana bebeganga kanje sithethiswe sonke kodwa bebeganga kanje sekwabafana usuku lwethu lokuxoshwa lwensimbini kodwa wena senikhulile phumani satshela futhi ukuthi mesiphuma nasiyephi ngomhla ka22 no23 nina hamba ni23 njengoba sesiphuma manje kuleli klasi sesilungele manje ukuya ku23 ngenhlanda besivele siwahamba khona sibancane maku23 besiya khona sibancane kodwa sifike singazi ukuthiwa ngoba sifike silale kusikhathi iyakhulisa ke yonke lento kodwa iqalephi iqala usesesiswini yatshalwa kwena mfundisi sibheke ku5 wike manje hora lesihlanu sesongena ehoreni lokugcina lo hlelo sikhumbuza abalaleli ukuthi sikhona ku Facebook page sikhumbule kuphakameni sikhona ku Facebook page inanda 88.4 FM sikhona ku WhatsApp 0604650345 ngicela ukuyiphinda futhi le number ka WhatsApp wethu 0604650345 iyona number leyo ongathumela kuyona umyalezo ku WhatsApp ungathumela ivoice note ungabuza ungaphawula ungasikhumbuza makhona sikukhohliwe imbono nje noma imiphi yamukelekile nakhona ku Facebook ungakhona ukufakayo khona nawe ngathi mhlambe ngayazwa mina ngobaba ngayazwa ngomkhulu hayi mina ngangikhona umfundisi mayethi umfundisi usukhohlo ukuthi phela kwakukanje okunye konke lokho kuyangena la ohlelweni mase sithi sivulele abalaleli ukuthi baphawule usikhathi ke manje impela sekusele imizuzwana nje sebese nakho ke sekuyihora lesihlanu sesingena ke manje kwi-hour lokugcina lo hlelo usikhumbule kuphakameni sisashintsha nje izinto lana mfundisi ake sithi masibonge kumkhokheli uMadangazela nehlabelelo senkosi enkulu yasekuphakameni madoda sithi Thixo lilanga lethu awasha umkhokheli kwazwakala inhlamvu sazizwa nje kahle eyibeka ihlabeleleni senkosi enkulu yasekuphakameni Thixo lilanga lethu bekumkhokheli ke leyo Madangazela mfundisi indaba ngiyayibuka manje ukuthi Usikompilo lo silikhulumayo lude hayi ngeke liphele namhlanje lude ngeke liphele namhlanje ngoba sisadila namashesha ngena sisadila nje nokukhulisa ukuthi lapha ya eimpandeni kusukaphi into ihambaphi iyephi njoba yangasho athi usolwazi lapha iGreek philosopher yama-Greek u-Aristotle wakwathi give me a child until he is 7 and I'll show you a man uchaza lokho ukuthi nginikeza ingane mina ikusukela izalwe izifike ku7 years mina ngizokukhipha indoda ke la uzoyibona indoda engizoyikhipha la ngoba uyazi ukuthi into engizoyifaka kule ngane emqondweni wayo isuka la iya la ingakho ke noShembe ethi fundisa kahle fundisa kahle yabona uma uyifundise la uma ongizalayo babefika ekhaya abantu babebona ubeka amavazi amaglasi siba uncane isikhasa babuza abantu hayibo kunengane ekhasala ekhaya kuhleli izitsha amavazi amaglasi kanje awusabi ningane zowabulala ethi hayi ngeke zizizwathinta ekhaya uma yikho into abeyifihla siyingane ngoba wayethi uma uyabona ikuphunyuka ikhasa uzoba inkinga wathi uzoba nenkinga ngeke usaphinde uthi bamba ikhasa ingane umqondo wengane into ayifundisa ikhasa iyarekhoda lemqondweni uthi uma wasibuka
nathi sasiya khona emaglasini naseyintweni athi lokushaya ubone ubaleke uthi bese eyasiya ukuthi ngayithatha iglass uthi yaya mina ngangayithatha iglass ngayithi phahla uthi wayiyeka ngamabomu wanikela nje ngeglass yakhe uthi wangishaya uthi angiphindanga uthi ngayithi noma ngikhasela ngakhona ngisho mina ngishaya athi ngikushaya uthi ngibaleke ngihleke ngidlala isiyazi ngani njengekhandlela ingane siyazi ukuthi ubuyitshela kuyashisa ikhasa njalo uthi awuzosha uyiyeke ilithinti ishe izwi uthi awu kuyashisa ikhasa isiyazi ukuthi le khandlela shishi umqondo ikhasa isiyazi so isiyaqedela misisukuma ithi shisa bese ngathi shishi ikhula nje no shisa iyazi khulisa umntwana ngendlela yebo hayi lokuthiwa hayi phela kuseyingane sekonakele hayi emfundisi asiqhubeke ake siqhubeke akusekuningi kakhulu kodwa kusemqoka labantu ke banesabelo abanaso emsebenzini wenkolo nomsebenzini wobuNazaretha wasikhuluma ngobuNazaretha uma kuyiwa kabhekabezayo konzo kabhekabezayo baneqhaza abalibanga abanikwe lona bona bahamba phambili bashaya lensimbi behamba nokapteni wabo phambili baphetha amanzi bayobusisa izindlu zabalelo othulini lomhlaba ngoba abanye bafika nje sokuphelile afika umuntu esekuphelile abanye benza nje uphatha imbale yodwa oyibeka umuntu wakubo cha kuthiwa zibe yiningi imbali ubeke kubona bonke ngoba uzobeka kowakini ungabeki komunye kanti lo wakini udinga lo seduze wakho ngasabekile kuyena ukuze mhlambe kube khona ukuphaphama emoyeni wakhe ngesikhathi ubeka ngala ngoba kusuke kuusuku lokunyakaziswa kwabo mhlawumbe uzothi uyafika wena lo akayinakile lento ebese lo munye ngabe yaphile ingane ezongibusisa ngesikhathi esho njalo bese kuyavela ukuthi wena uyingane noma umzukulu walo ole ebese ethi vuka nangumzukulu wakho ingakho kuthiwa ibeke kubo bonke imbali la ekhaya siyabakhumbula abaleleyo baqale babusisweke amashesha angena kanye nabafana bese kulandela abantu abadala nezimbali kodwa abantu abahamba phambili amashesha angena nangelanga lokuphuma komhlangano futhi imfihlo mase kuzophunywa abantu abaloku beyikhalisile insimbi batshela ingilozi ukuthi umhlangano kaJehova namhlanje uyaphuma leza kade belewethethe ekseni ukuthi ntambama ukuthi sebeyitshela ukuthi ke manje hamba nabo Nkosi wehlisifu elizohambela basibekela bangashiswa yilanga mebenethwa imvula zingabaqeda amandla ibona futhi abahamba phambili ngosuku labo ke lomgidi abavunula imvunulo abafana babegqoka iMnazaretha sula ngolesihlanu abavunula imvunulo sasigqoka iMnazaretha sigide sibe inqaba sihlukane amashesha angena wodwa abafana babodwa amashesha angena avunula ngemvunulo yawo futhi engafani nemvunulo ezovunulwa abantu abadala ngesonto bagideke babusisweke umsebenzi abawunikiwe ukuze bathi esontweni khona abazokwenza nabo banophethe impempe la ukhona ngiyakhumbula nokuvaleka kokugida kwabafana kwakuyiphambi kwasegumbini suku lokugcina lokugida kwabafana ngiyakhumbula angimncane kakhulu ngoba abantu abavalwa igenge ngaphambi kwethu sasikhona kodwa nathi sibancenyana sadavutavuza balwa bebangini impempe omunye wabusaphila namanje kuleyo genge siyilamayo uMfundisi
usaphila ngiyengikhumbula ngazi nasilimaza amadoda thina sibange sakwazi ukuphatha impempe yabafana shela abafana impempe niyalwa nibanga impempe abafana bangabe sakida kwase kungamashesha ngena odwa imisebenzi yabo ke leyo mase ekhulileke usezoya kobhabhadiswa sekhulileke manje mhlawumbe usela ko-15 useyithathela isinqumo kodwa lento siyitshaliwe kuyena kuthiwa uNkulunkulu uma esidala usinikeza lento ekuthiwa i-free will yokwazi ukuthi sikhethele uyakunikeza lokhu kubi lokhu kuhle akukho la ekuphoqa khona uNkulunkulu wena okhetha ukuthi mina ngifuna okubi ke manje hayi mina ngifuna okuhle nala ebuNazaretheni ngiyayithanda lesungena kuyona ngoba ngazi ukuthi umuntu uyaphoqwa cha ufike lapha ya kufana nokuthi wawukhethelwa abazali inkosi kuza kubabelethisi ngoba bavuma ukuthi bafika bebekwenzeka wayentsimbini sekwenqondo manje wabusiswa umzalo kisa lapha ya wathola ukuthi leli titlo lokubusiswa ilona elikumemeza uthi lalela njalo wena wabusiswa mangibusisiwe kambe kufanele ngiyiphi ngibusisiwe khona okushodayo manje ngishoda ngethitho lesibili ngoba ulibane kubetshela abazali bethi yabona ke manje usunalo ithitho lokubusiswa wena ithitho oshoda ngalesinalo thina njengabazali bakho elokubhabhadiswa usuyanikezwa ke manje ukuthi usuyakhetha ke manje ukuthi usuyoyikhethela ngiyala ekutheni wena mfundisi kukhona lento esike siyibone lapha emabandleni amanye amabandla ingane ithi zalo ibibhabhadiswa futhi ayikhethelanga ikhethelwe abazali ukuthi ibhabhadiswe now umbhabhadiso awubhabhadisa umuntu ingqondo ingaka uvuleki kahle kufanele kaye lapha ya athi ukuthi ngayiyela ngafike ngabhabhadiswa ngangazange ngiqukulwe ngangazange ngenze ngoba phela lapha uyuphethwe awazi nokuthi kwenzakalani uyaxoxela ubona ngezithombe namhlanje ngoba kunezithombe manje wabhabhadiswa emaromini uyaxoxelwa uyaxoxelwa wena awuyazi leyo nto kodwa la uyanikeza ukuthi mase kufika isigaba esithile cha usungahamba ke uyobhabhadiswa mfundisi siselapho othi ke ngibe ngidlula la ku Facebook inanda 88.4 FM sengibuka newash lethu usapheqe incwadi zakho lapho nangu ubaba kaGutsha wangempela Mhlongo uthi imini yesabatha mayibenhle kubo bonke abantwana bonyana angazi ke noma ubeqonda bonyazi kodwa ke ngizofunda njengoba kubhaliwe uthi bonyana siphamandla magwaza eshowe encemaneni ngikhona masethi siyibekile indlebe from Nkosi yamapantsula endwedwe Msunduzi kumnandi madoda makulalele namapantsula masethi abalaleli laba ehlezi sinabo njalo laba nonhle Ncumbe amen baba ngilalele eChesterville siyabonga nonhle ake sibheke lapha ya kwi-page sikhumbule kuphakameni khona ukuthi sihleli nobani khona sikhumbule kuphakameni 19 inanda 88.4 FM WhatsApp wethu njalo 0604650345 0604650345 kusikhumbule kuphakameni sinaye lapha uSamukelo Dlamini nangoSamukelo Dlamini uthi amen sibonga ukuvuka kuusuku luka Jehova isabatha ngibonge nakulo uhlelo nemfundo esiyitholayo kanye namazwi kaNkuluNkulu amen ngibonga khona ukuthi amazwi kaNkuluNkulu nathi sicela amazwi komdala weinsuku singakhulumi sesikhuluma nje nento eziqhamukelayo esingazi qhamukaphi sizama ukuthi sikhulume khona okomdala weinsuku nangu uLthando Dlamini uthi ngibingelele Mr Thabo and Rev Mhlongo
ayikho inkosazane yentethelelo kodwa kukhona intombi yentethelelo not inkosazane yentethelelo. Leli gama laqanjwa ubaba uThingo ethi azilandi lezi ngane eziqhuzukile zahlala emakhaya zibuyele esontweni. Yathi inkosi uma bekuyinkosazane ayithenge imbuzi igeze amakhosazane nethempeli uma umfana akaligezanga uma umfana engaligezanga ithempeli. Ithi inkosi uThingo ngoba abasiwona amakhosazane futhi abasiwo uJamangweni bona ngibaqamba igama izintombi zentethelelo. Nawe mfundisi uyazi bezingekho before uThingo but zibe khona ngalo uThingo. Kusho ke la uLthando Dlamini sizobuyela kuyena ake ngiqede la. Siyabonga Xolani Sangweni, siyabonga kakhulu nokucaciselwa nemithetho nenqubo yenkolo yobuNazaretha. Awusangweni asihlezi sina usangweni wandile siphephelo. Amen baphathi bohlelo sengize ngaphaphama ngilalela uhlelo. Siyabonga siphephelo nangu Sangweni futhi ngicela ukubuza mina kunevideo lapho inkosi uThingo ikhuluma ithi yona ayisiyena umahluleli uyedwa umahluleli. Umbuzo uthi uma ngeluleka umuntu ngenqubo yebandla akusho okusho ukuthi sengiyamehlulela yini? Qedile ke khuluma Sangweni manje. Khulumile Sangweni. Ngithanda abantu abafana noSangweni. Hayi ukuthi uma ngeluleka umuntu ngenqubo yebandla okusho ukuthi ngiyamehlulela yini? Ubatshela inqubo ukhuluma ngenqubo. Angithi uyabona nale uSangweni usesizile wenzela ukuthi umuntu othi njengoba sithi ayikho intombi yentethelelo asisho ukuthi laba banikwa umgomo wokubuyela. Intethelelo ichaza ukuthi zisole. Uma uyisola wenza okungaphezulu kokuba mnandi ukuze ubona ukuthi uyayisola. Ukwenza njani lokho? Ukuthola umuntu ozobamba isandla sakho. Awukwazi ukuyiphumela ubusu uyayingenela lapho. Ukugeza ithempeli usukuligezela ukuthi wena uhlale nalabantu wabangcolisa kodwa kukunika igama elisha. Njengoba ekhuluma ngentethelelo uthi ayiphelelanga. Intethelelo ukuthi wena bese uthatha umuntu ukuze ube negama eliphelele. Ngenye indlela asikhuluma kube iqiniso. Abantu abaningi mebethatha umuntu oselimele bathi mebefika ngaphambi ukuthi bangene egcekeni bathandaze. Nina bakamhlongo kuleli ikhaya lenu uNkulunkulu ngiyazi manqwaba ama DNA asagcwala kulo muntu usake wathola nengane yakomunye umuzi. Ngiyacela ke uNkulunkulu umhlambulule angene la. Usengena ke manje usehla uhlandululwa yimina. Manje akulula ukuthi ayihlambulule yena. Banikiwe indlela yokuhlambuluka yala ikhaya eyaqala kubaba omkhulu ngomthetho wasekuphakameni. Khona enye insizwa yangakithi ithi uma unina ekhulelwa engekho emshadweni ithi inkosi ngizosisho isibongo Ngcobo akabe nenkomishi yakhe la ekhaya angabe salithinta ibhodwe ukuniphekela kuze kufike isikhathi sokuthi kuqhamuka umuntu omhlambululayo akabe nani nenkomishi yakhe angathinti ngisho isitsha senu nina enila ekhaya enihlambulukile. Uyayizwa leyo nto? Azathola umuntu omdonsa ngengalo ukuthi nangu ngiza naye ngimthole ebhuquza othulini ngizomgeza. Ikona kuhlambuluka ke lo. Yeah. Manje alusizi kahle hle uzwelo
lokuthi cishe uthi inkosi yayithi cha kuphelele ukuthi nje ithi iza nembuzi sekuphelile cha kuphelile lokhu ugeza ithempele ukuthi wena wonile noma uhleli ngaphandle kodwa ukona kwakho ungaphumeli kwabanye yes ngiyayizwa leyo mfundisi angithi naseyintombini zangaphandle ifana lento kuthiwa singadlelani nesangoma ngoba umoya waso uzongena bese siba isangoma sonke ngoba zilena ifana nayo ke lento ishoyo ukuthi ugeza ithempeli ngoba mayengena engaligeza lingagezwanga umoya lo wokuzala ezozala zonke izingane ingakho kuthiwa uma seligezwa lethempeli khona ongayidli leyo geza ngoba kufanele udla amanzi akade geza ngabe izandla khona ongayidli ayihlatshelwa futhi egcekeni ngisho nasekhaya naseintombini lezakithi zesintu uma intombi isilimele akuthi makuqhamuka ayiqashiyi iyaphucwa impempe nokuthiwa ayivududu yokuqashiya iyaphucwa yona ayiphinde futhi bese kuthiwa ezweni ke ngikhuluma ngasezweni kuthiwa ngona kweqashiya kahle kulungile aqhubeka aqashiya akukho la ithethelelwa khona uzasuke mase unkosikazi ke usevunyelwe angithi masebona umuntu owakwakhe egiya adlaleke naye unkosikazi unelungelo lokuqashiya nentombi into inelungelo lokuqashiya nala ebuNazaretheni wena unagama awukwazi kwenza lutho until uzubuye ube unkosikazi ngoba ngeke sabuyela emntombini iwona mthetho wala ekhaya umile lo esiwaziyo hayi mfundisi wayibeka yacaca nakhona la ngoba ngiyakhumbula naseyikhumbuzweni wokuzwe makwesenyanga yezulu bethi saphuma ekuphakameni ninyanga yezulu ngathi yasho amazwe acishe ayela ngoba kwakhona izingane engayiboni ithi bapho sibani bathu hayi baba wakhulelwa zeleni yasithi abalandu akwenziwe kanje njengoba uchaza yasibeka iprocedure nayo so angeke ngithi kwaqala nguthingo kodwa mhlawumbe ke igama ke leli ke alishoyo ke angazi ke ngeke ngime ngithi impo kodwa ke cha usechazile umlaleli naye akwazi siyabonga uyichaze kahle kakhulu kodwa manje yena ufuna ukubeka ngathi sokuyisixolelo cha ukuthi ulethe imbuzi kwakuthiwa ke masuyilethele imbuzi kulungile ugeza le ndawo yona kuyona kodwa ke wena ukuze ubuyele kuyona buyela usunegama enamuke indawo yakho kade ilapha ya manje ukuze indawo yakho ke nje kahle fanele wenze kanje hayi ngiyakuzwa mfundisi gugumdunge siyabona sihlezi sinaye sikhona silalele Usikompilo loMnazaretha sibonge ngumfundisi ngokuyicacise uyibeke yazwakala nangu Thami Mbutho amen babusambuthi umfundisi wenkosi babumwandla silalele sihlezi nani kulolu hlelo lumnandi kangaka siyabonga inkosi sigcinele nina niphile nje awu amen Mbutho siyabonga Mbutho ngiyacabanga ukuthi la siqedile ku Facebook ake silunguze la ku WhatsApp ngathi impela ngoba kuba buhlungu masehlele emalokhuzi ama comment stretch siwaqale nje mfundisi ngoba ngiyabona ngathi anembuzo naye futhi ade ngokuphendula nangu la umachingchingi uyaqala phezulu uthi #the best radio today's best radio athi #mina sabatha ibenhle kwabangcwele athi #sikhumbule kuphakameni awu madoda umlaleli ke lo hayi nkuzimana awu machingching sindawonye emafini 426 sambothi wabantu awu nakho ke machingching kanye nomfundisi Njomane kaMgabhi woduma umfundisi woduma khona ubhebzi woduma khona nomfundisi woduma machingching mfundisi woduma ngiyabingelela ohlelweni kubalaleli bomsakazo enanda 88.4 FM ngicela ukuwavusa wonke amaNazaretha aphuma yoduma soJehova ebese ngithi kuyisibusiso kakhulu kuba nabantu abafana nani kwazise mina ngihlale ngithola okusha njalo
esihlokweni enisibekile kuyamangasa okwenziwa amaNazaretha anamhlanje awasazigcini izimfundiso zebandla. Hayi nayikhuluma eyama-baby shower mina angiyizwa kahle futhi angiyenzi sidalo. Kwesinye isikhathi usuke uwathole amaNazaretha esephafuza usikilidi, uwathole eseshaya ezikaFaro ezindaweni zobumnandi okwenza baphelelwe isithunzi. Amen. From Machingchingsbiya, Durban North, edabuka kwaNongoma, Dabhazi eri kwaShumeka, emtholweni isigodi emtholweni isigodi King of Radio, the original original Machingching yakuvuma. Ngilalela uhlelo, ngibonga kakhulu ngokufunda umyalezo wami kwande mtaka gogo. Hayi cha siyabonga Machingching umlaleli. Hayi impela kwathiwa singaphuza utshwala, angiyazi lento. Mhlawumbe sekwenza khona ukuthi sibuye sibgaye umfundisi sithi hayi phela usiko bese ungena lo moya. Ngeke phela ubonto uthi sabubilile ungamthestanga. Hey bese ungena umoya ofuna amankwebezi. Nangu babuhlongwane eNewland. Awu babone uhlongwane eNewland East. Siyabonga kakhulu ngezimfundiso zikaPhimbele Sitimela Samampondo. Sifunde okuningi babuhlongwane. Siyabonga nawe ukuthi uhleli nathi sihleli ohlelweni sikhumbule kuphakameni. Nansi enye message. Amen mfokaSambothi icela ukubuza kungani wonke amaNazaretha ngokuhlukana kubaholi babo engavumelele ukuzobeka imbali kumqali wendlela ngoba ukuphakama kufana neJerusalema kumaNazaretha. AmaKristu ahlukana kaningi kodwa wonke ayaya eJerusalema futhi wonke ayaya entabeni yaseSiyoni. Amen. Ngiyangibuzile impela. Ubuzile. Ngazi ke mfundisi la. Nangu ubuzile impela umlaleli. Ngasongena kuyena. Angithi sikhuluma ngobugwala la. Sengwaqedile ama message. Ake singene kule yokugcina. Kungana amaNazaretha wonke angayi ekuphakameni. Ake silungise ngokuhlukana kwawo. Ake silungise kuqala. Ukuhlukana kulona iphutha. Yeah. Into yokuqala ufuna umlaleli awazi. Uma sekuhlukenwe. Yeah. Kwahlukaniselwana. Yeah. Yinye indawo. Eyabonakala ingena umuntu ngoba yayiyihlane indaba. Akekho umuntu ohlala yona ekseni nasebusuku nantambama. Kwaba inhlangakazi kuphela kwavunyelwana ngayo ukuthi siyokuya kanye kanye. Nasekuphakameni okufanele kube njalo. Kodwa akushiwo ngolutho ngentaba inhlangakazi. Kunye kwashiwo ngentaba inhlangakazi ukuthi ngelinye ilanga kusho inkosi ilanga. Siyothi sila thina bosheme enhlangakazi. Ngeke ngisho ukuthi walibiza kanjani igama. Wathi kodwa yobe ngaphesheya lapha. Wakhomba kaSangwane kodwa ngalelo la. Sangwane ungeke. Is prophet lesi. Njengoba ke kukhona abangangene ekuphakameni. Is prophet futhi. Uma kwenzekile mlaleli obuzayo ingabe sithi ushembe wena manga. Uthi ngangikhona ngise paradise. Uthi kuzisikhathi lapho khona kuyothiwa kwakusephakameni. Ngiyakhumbula wawuthi uyalalela ubuzo usondeza indlebe ngoba naka amabhasi okuthuthuka ayadlula abangumsindo. Amavolvo ayiduma kakhulu. La namakhala. Namakhala. Ayiduma kakhulu naka ayadlula. Uthi kuyothiwa kwakusekuphakameni. Uthi bawodlula abantu bethi la kwakusesigcawini. Ukubeka kwenzakalanga. Njengamanje eksibuyele encwadini kaSolomon. Ngabe zethu ushembe wakhuluma inkoshisi. Eke sibuyele encwadini kaSolomon. Ukhuluma manje ngendaba yokuthi yini ngabekwa imbali kuphombela. Abanethuba lokubeka imbali kuphombela nabo bancishe ithuba lokubeka imbali la kulele khona abakuba balelo thuni nomhlaba kabheka bezayo. Ukuhlukana ke lokho. Njengamanje inkinga esinayo
kukhomba ukuthi asikakabi naye okuyena omnini wengane. Ngoba kube sinaye umnini wengane wezonqaba ukuthi ingane idathulwe phakathi. Angikhulumi ngobugwala manje. Ngishilo ngelinye ilanga ngathi lokhu kwakufanele kwenzeke. Yini into esihluphayo ukuthi ngokuba nabafundisi abaningi abadala bese sithi thina esiright abanye ba wrong. Yini into okufuna siyazi ukuthi ukuhlukana kwakhulunywa ngakho. Ukukhuphuka kwenyanga yezulu iye ebuhleni yakhuluma inkosi ilanga ngakho. Yathi ngibona ubaba omncane isajondana ehamba kanje ngabuza. Kuzona lezo insuku yayikade ilande ngithi kwakuyindoda kaGumede. Yathi hamba ulandela umfana isho uphasha. Yayisithi wena mfana ngifuna ukugada umuzi wasephakameni. Akukho kwenzakalayo la ongesona isiprofeti. Manje inkinga yethu ukuthi la ngikho noma ngisegenyezinye mina ngisegenyezinye. Sengizothi okwethi kona ngokuthi nokuthi. Umnikazi wengane uyobonakala mzwane ethi alivala uqhekeko nginekhanda kodwa imlenza nginayo. Ngakho ngimphendula ngeqiniso lomlaleli ukuthi angakhohliswa isayida kulona. Uyabona singakanani? Uyabona khona obani? Sholutho lokho. Ngoba ibethi sinamakhosi thina maningi abanye banamakhosi. Kodwa kusayiwe okutheni inkosi yayithini? Ayishango yini ukuthi izokwenzeka. Ngoba inkosi yathi izokwenzeka. Nala eBhayibhelini umoya kwizenzo 24. Ake siyifunde. Asiyifunde. Ke siyifunde. Ngithi 24 impela. Kade zenzo 24. Ungaqhubeka ukukhuluma indaba. Esibhekele incwadi. 98.4 FM uhlelo sikhumbule kuphakameni njalo ngamasabatha 4 to 6 ekseni. Sisuke sinaye umfundisi uJS Mhlongo uThabo kaSambothi ubaba uSandile kaMandla kodwa akekho kulezi insuku usabambekile naye imisebenzi ethile. Sizoloko siyincenge njalo kuze kushaye ihora lesithupha la sizokhuluma khona umlaleli othanda ukuphawula angaphawula ku 0604650345 vusa nabanye balalele bavula umsakazo inanda 88.4 FM usho ukuthi nazi indaba zasekuphakameni nazi kusikhumbule kuphakameni lo umfundisi le ndaba oyithintayo ngike ngakhuluma izolo nakuthange kukhona kulento zo WhatsApp njalo kwenye group ngayo lento ukuthi kunabantu abavele bakhulume nje into ngase ngikhuluma ngathi mina hayi ibuye incike le ndaba umuntu avela aqamba amanga khona abantu abavele bakhuluma into engekho hayi ngigcina impela hayi kuthiwa ngiwahoxisa amazwi ukuthi ngithe mina ngiyacikeka noma kukhona umuntu oqamba amanga. Yebo. Kwamanje siwanabukelisa sithina amanga umuntu mayewasuka uboca lo inkosi uthi ngize yahamba ikhala ngento eyodwa ithi hey uMnazaretha nisawaqambi niyawafutha amanga. Manje amanga uma sesowahloniphisa ngeke azaphele ngoba manje siyawahloniphisa siwanikeza isithunzi ukuthi awaqhubeke besibanga yona lento ukuthi lento ukuthi ngikhuluma ngize ngoba ngithi ngiyalipromote uhlangothi lami sengigcina sengikhuluma into engekho ngiqamba amanga ngithi mina uhlangothini lami kwenzeka into ethile ngifake namagama ezikhulu engekho zezwe ngithi ithe how sithi ayilandela lento ngoba yikho nje lento oyishoyo sibanibani idlala ngabantu waqamba amanga nje hayi idlala ngabantu kuthiwa ke angingasho ukuthi ubani uqamba amanga hayi ke angihlangana nale ncwadi yami kodwa le ncwadi ithi ababusi bezwe namakhosi amzingela acindezela inkosi kufike leso sikhathi njengamanje singakhohlisani uma esefikile sokufikile okuphelele okungaphelele kuzophela njengamanje sikhuluma ngesibalo sikhuluma ngokuthi kuyofanele mase kuphelele bese umzi wasekuphakameni uhlangana ube munye ngoba kwawona njengamanje uhlukene
uma ubheka beza ukwenye indawo ubhombele kwenye indawo akakahlangani akahlangani akakabuzwa sekuphakameni akafiki la kuthiwa khona ingubo emhlophe yombathi umhlaba ngoba kusenje yacha khona sekhona kodwa khona la kungakafiki khona mhlambe kuyofika siphila mhlambe kuyofika singasekho lesi kufikile esiprofethweni ngoba uyasho ukuthi nisazohlukana kuyohamba iminyaka thina aboshembe singekho wehlele nhlangazi uthi lesihlalo angeke ahlale umuntu ongakhethiwe ezulwini uthi kusawuthatha iminyaka nithola oshembe abafana nathi kusho inkosi ilaka namanje asikakamthola ozohlanganisa bube ndawonye bonke uthi kuyonithatha iminyaka ukuthi nithola oshembe abafana nathi manje into ebebuhlungu kuthina ukuthi abantu abebehamba phambili bathe leyo liyahlangothi lunamanga ngokuthi nokuthi sasa sikhohle ukuthi kukhulunyiwe ngokuhlukana sesikhathini senkokhelo inkokhelo yokuphikisana ngezinto ongazazi ongakwazi ukuyiqeda engaqalwanga wena futhi iyona inkokhelo kwelesiyona ngakho ke kufuna azi ukuthi lento yobuNazaretha lobu basezulwini ayifani noKristu yebo bengithi ngisalapho umfundisi futhi ukuthi mayethi amaKristu ayandawonye wonke ayena sekuyiminyaka emingakhe lento yoKristu over 2000 years makhulu indaba kaJesu kuthiwa wahamba uma uyifunda leyo uMnazaretha umhlakazeke ngo1976 esikahlanganisa ngisho 77 esikahlanganisa ngisho 50 years so iya lapho mayithi inkosi kuyothatha iminyaka siphinde sikhumbule futhi ukuthi mayikhuluma ngobuKristu ubuKristu bufike kamuva ngoba kwaJesu la khuluma ngathi kuthiwe kiwa ndawonye lapha wayengena kwayena uMkristu so ubuKristu bufike nje 300 years wahamba uJesu ngokusho mawufunda imibhalo so ngeke sifanise kakhulu kodwa yena ubuza into ebalulekile kubalulekile into ayikhohlwa yini ukuthi thina sihlukene 5 or 4 kuphela amaKristu ahlukene kangani thina sihlele egameni elilodwa lokuthi uMnazaretha namhlanje umuntu usevele asuka hamba ufunda itheology ebese eyiqambela igama lakhe umuntu uyabuza uNkulunkulu alazi igama lakho thotalazi thina sahleli kulelo gama elitholakala la eluMnazaretha elinemithetho kaNkulunkulu ungibona ngithi ngiyabheka nje amaqembu nje obuKristu ngithi ngibheke eSouth Africa nje yodwa hayi maningi kakhulu lento engithi engivulele la hayi angiyiboni kodwa ngithi ngiyabala angithi ama-factions la ama-factions asenamagama amasha hey manje nakufanele thina singaphatheki kabi uma uhlekwa umuntu onegama elingatholakali nje eBhayibhelini yini nihlukane namaNazaretha ukhuluma ngamabandla ngafuna umbuzo wena uhlangene nobani umnikazi walokukholwa ohamba kukona kwakubani wayeyini usuyini wena kungcono ukuhlukana kodwa igama lingashintshi yes kunokuthi wena uqembukile uphume ngisho na kubaba wakho okuzalayo uyibiza igama ngaze akhulume ingakho sithi lesihlabelelo samaNazaretha namhlanje ihlukana lapho lento leli iBhayibheli engiliphethe kuthiwa iBhayibheli elingcwele kodwa sengizame kaningi ukuthi bangithandazela umuntu ngimthinte ngalo ngicathi uzosinda angasindi kodwa lesihlabelelo kukaningi mengithandazela umuntu ungenayo ngoba sivunyela ukuthinta umuntu ngezandla umbeke isihlabelela sinde umuntu ngoba sinamazwi kaNkulunkulu aqhamuka emlonyeni wakhe sinomoya manje la khona indawo kuthiwa ngokukaMateyu umuntu uyabheka uMateyu umzala kaNkulunkulu noma akayinasho umzala nje kaJesu manje la wonke amazwi akhona ingakho
ungasihlabeleli ngekhwele ingakho ungasihlabeleli nomaphi ingakho sineyinsuku ezinye zazo. Mfundisi sithi khwaba sigcina sikabheka bezayo sayibeka lapha eyamashesha ngena kubheka kubezayo sayibeka eyabantwana kubheka bezayo umsebenzi abawenzayo nasenkonzweni yembali nje ekhaya nasenkonzweni yembali uma wenza imbali ekhaya imbali abayaziki asiqale ngayo lapha kubantu kuthiwa ikojikjele impela izanaye namsenkulumo lento eke ngisho ngithi kufanele into siqale siyichaze ngoba kusiza ukuthi imbali umuntu useyiselike usele manje umuntu imbali makwenza kuthiwa lapha kuyojikjele la kuthina kuthiwa kwenziwa inkonzo yembali eziwa kanjani inkonzo yembali kuhamba bona kuqala benze lento abayenza kabheka bezayo abantwana bafike bababusise bonke abantu kwenziwa imbali yomuntu olele lapha unikwa isikhali sakhe angithi laba bangaphandle banikwa izikhali zabo kujikjele inyambazana uduthule nesibhamu iNazaretha kuphunywa iwe kozingela kuyahanjwa kuhamba abantwana phambili bayokwenza imbali bafike bachela inkosi kubusisa bese kuhlatshelelwa igama ngithi likuba namhlanje lizwakele lelo zilaphakade kuhlathi amathuna abangcwele ohlabelela nani legama elihlatshelelwayo ngeke silivule silifunde ukuthi lithini inkonzo le esuke yenzelwa ukukhumbula umphefumulo walomuntu uyoqaqwa mangaka ukuthi khona la ubhajwe khona ukuya ngathi ngenye indlela ukuthi siyobheka ukuthi udlulile yini sisuke siyolunguza ukuthi livulekile yini ithu uyihlulele inhlabathi uma engayihlulile sisuke sithambisa inhlabathi uyacelela ayinqobe uyacelela isihlabelelo 159 ngosifunda umsebenzi la abantwana bengena khona yonke le ndaba ihlabelelo 159 yabelo abantwana abanechaza elikhulu enkonzweni uma ukuthi ngisho indaba esithinta umphefumulo wami sengilele phansi kufuneka kuhambe bona phambili nansi indaba namhlanje nalizwakele lelo zilaphakade amathuna abangcwele ahlabelela ngenjabulo ukwenama kumsindiswa abangcwele kuzwakele amasanga lo mzi avulelwa abangcwele zahlabelela ngenjabulo isekelo zalowo mzi halalisani webathengwa ngokungena kulowo mzi nazi ithunywa zabangcwele sabelani niyabizwa nina abalele kulomhlaba kusuke kunyakaziswa abaphezulu ngalento ukuthi ke basabele noma ngakuthiwa balale bangasabele kuthiwa ke manje nazi ithunywa sesiyinyakazile thina semhlabeni ngalomthandazo wembali uma ke busalele sabela isihlabelelo sabelani niyabizwa nina abalele kulomhlaba izwi lakho hleli phakade halalisani izindlamafa ngokungena kwabangcwele wajabula usimakeda ngokuvulwa kwamathuna kuzovulwa amathuna usimakade ke mevula amathuna kuthi uyajabula ngokuvulwa kwamathuna lezwakala icilongo lokuvula amasango jabulani webathenga avulwa amasango ngonke avulwa into eyodwa kungena kulowo mzi siyakubonga wenkosi yethu ukuthi usivezele leli siko lembali sibonga kwani manje sibonga kushemba siyakubonga wenkosi yethu Thixo sekuphakameni bonga nini wemabandla awahleli kweliphezulu nazi ixuku zalomhlaba seziyongena kweliphezulu nakho ke mfundisi la ngikhona kwenziwa inkonzo yembali kucelelwa umphefumulo uma ucindezelekile ngoba asazi njoba kade ngisho nasho nangakulasabathe edlule ngathi ufunda incwadi umshumayeli lapha mayisekwehlise namhlanje uya la uyasithela uya la singeze ukwazi khona ukuthi ulalephi udleni asazi bese kwenziwa inkonzo yembali ngoba vele asazi ukuthi ke lo mphefumulo la uma kwenzekile wabanjwa yithuni siyawucelela i-procedure lebeko ushembe le eyenziwa abantwana nakho lapho ukuthi avulekile amasango
ujabulile usimakade ngokungena kwabangcwele now siyakulento ke abangenayo abanjani abangcwele umuntu uyakwazi ukubonda abangcwele obani munye owazi kokungcwele yilo esithandaza ukuthi akabavulele nazo wena ke mawusuthi ke namhlanje uzobafaka uzobabona ngani kufanele bangene nakho ke uzobona isithi lesihlabelelo sifundayo bayahamba bayezulwini ake ngiyibeke nje ngiyisummarize nje bayahamba bayavula kamasanga ezulu buyela kule yakho ke mfundisi ke lo othi uyabalanda ke njoba kade benzelwa imbali kwavuleka amasango bangena ezulwini lo othi uyabalanda ubangenisa manje ubalanda ezulwini futhi uzobaletha la ubabuyisa la kanti bahambele yini besenzelani imbali eke siyilungiselele uma sisuka kulomhlaba sinekhaya ezulwini kufika kube imbali bese kuthi ekupheleni konyaka asiyilalele kahle akuyona iphathi into kamoya uma wenza idili wenzela umuntu olelo othulini lomhlaba uyamkhumbula awulindi iweekend ngoba awuyazi language yakhona ibekiwe language yakhona kuthiwa usuku ahamba ngalo yilona futhi umphefumulo wakhe aloke ebuya ngalo ezolunguza emhlabeni njengoba namakhosi asekuphameni eneyikhumbuzo ingakho kukhona izikhumbuzo ayifundisa thina ukuthi isikhumbuzo kungasho ukuthi ngoba naku namhlanje siqondene nesabata asizosho ukuthi yazi yafika leyo mini ngoba la kuqondane nesonto asisho ukuthi yazi yafika leyo mini sikusho ngalolo suku ebese yasila uthi anobheko uthi ngiyobe ngikhona nabakithi abalelo thini lomhlaba bafuze yena ingakuzithi isihlabelelo mangibe njengawe baba ngozama ngiphelele ukuphelela ukuthi usuku ohambe ngalo ilona futhi uNkulunkulu ethi akuhambeke ngokumphefumulo wakho ingakho kuthiwa uma ushembe angene emzini wakini ungalukhohlwa usuku angena ngalo ngoba ingilozi ayihamba nalo suku iyarawunda yozibuye futhi ingene la ekhaya uma ifika le ngilozi iyafika kuba ngumsindo la iletha indlala nokufa uthi uqaba ngisengela kwenye indaba ukuze ngikhumbule isithini hayi uthi uqaba ngizokhuluma indaba eyincisi yakithi uthi uqaba imizo kwakungena khona ushembe ngosuka ngena ngalo nangabe nisalikhumbula uthi lo muzi uthi kuzalwa idalwa kwenzeke yonke into ngoba ingilozi yakhona iyaphuma ihlale ngaphandle yafika nithukana ngosuka ifike ngalo yafika nidinelweni ngosuka ifike ngalo ngase ngikhumbule yakithi indaba ukuthi kithi bokuhlala impahla uthi nala kuhlala khona izinto ezikashebe uthi ingakhohlwa ngokuthi nibe nosuku olufana noKhisimusi ukuthi ngalolu suku sisesizini thina ufana nokuthi indawo yakini nishawe izulu ngoba kungena wasezulwini kungena inyoni yomhlola kufuna lolu suku noma inini nilinde nithandaze nikhuluma indaba kaNkulunkulu kuphela uthi ke kuzala idwala usho ukuthi sekwenzekile lokho sengiyacabanga ngithi uyazi ukuthini impahla iladi lasenhlangakazi elisetshenziswa enhlangakazi lihlala kithi egcekeni ilona lelo lalidala ukuthi makuduma izulu bonke abagana obaba bakhuphuke bezohlala kagogo ngasenhla ngoba babazi ukuthi ngeke lingene izulu wakhona impahla kaShembe kodwa abakunakanga ukuthi kufanele kube khona ezenzelwa khona kwakuye kuthi ke njalo ke mokhuphuka uJanuary umkhulu ayakhuphuke nesilwane noma nenkomo ngelila noma nembuzi akhiphe le impahla afike bese kuhamba inkosi futhi uyavalelisa ngesilwane kwanele kwahamba yena laqala langena izulu ekhaya la ngaqhumisa indlu ladi la livinjwa ile mpahla la ngoba sihleli nemhlola yasezulwini lahamba la endlini engemumva la simple insika
layicaza layivunka insika layiqeda nya inkukhu ezayihlele endlini zabamba bombo manje na ke usuku umuntu ahamba ngalo nina nilingi weekend nenze hayi abasegoli abafikile wenzela abasegoli wenzela lo muntu akube yilolo suku ahamba ngalo ungakhohlwa yilona ngoba ilona abuya zolunguza ekhaya kuba nento esankonzo hayi ukuthi usuke zohlala ekhaya uzongani nothi kuba sankonzo kuba nenkonzo kumkhumbulo yokumkhumbulo ngalolu suku uNkulunkulu wami manje lolu suku nilenza luwosuku samqoka ngoba kungenzeka ukuthi uyena yedwa owangena la kiwa khona manje umkhumbulo ukhona namhlanje mekhona namhlanje uzofika bonke awu mina ngangine inkomo abana inkomo mina nginokuthi abana ukuthi mase ebuyele emumva esothi uNkulunkulu hayi ngibonile lokho engangishiye kukhona kusekho ngiyacela uNkulunkulu baba hayi mfundisi isikhathi sethu siyaphela sengizolokhuza ngizothi ukudlula kuma messages ke la angenile nangu umuzi Zulu uthi mkhulu umsebenzi enwenzayo lapho Samboti kuningi nesifundisa khona kulobu uMnazaretha amen mageba dabezitsha nangu umuzi Zulu yaqhubeka la uthi ngicela ke niphinde nisibuyisele umama uManduli zikhulu izinto asifundisile zona siyabonga Samboti nobaba uNdlumane nisibusiso kithi ngalolu hlelo namuhla akusafundiswa lutho ngisho emihlanganweni emikhulu sekuyaqolodelwana nje kuphela ufile umsebenzi kaShembe siphuma singazi lutho nje idabukela abangawulaleli lomsakazo kukhulu okubaphuthayo amazwi abhlungu wona mageba kodwa ke asethemba kancane kuyoze kulunge umama uManduli njengoba usho nje uthi uManduli umama uManduli phela sisikhumbule ukuthi umuntu oganile umuntu nathi siyamdinga hayi somcela insukwini ukuthi usebhizi ngoba sesikoleni ubabhizi kule insuku kukhona izinto naye buye zimbambe njengomama womuzi nelisiwe Ngcobo siyabonga ngencazelo ejulile noma ngiyibamba ngasemsileni thula sizwe Mshengu amen baba Samboti nomfundisi uNdlumane uhlelelweni alinguphutheli kuningi okwenza ngiqonde ngosikompilo sengiyaqonda manje ukuthi inkolo yobuNazaretha iwusikompilo lwethu thina abantu abamnyama umdali sicela aniphe ukuphila amen from thula sizwe kabantu abifani shabalala elindelana edamini amen Mshengu siyabonga Mshengu uselindelani sombona yila ngedamini siyabonga kakhulu isikhathi siphelile manje ngithi ngiyabheka nama message ngilunguze kokugcina imbongi yethu namhlanje ngangayibona ayike nansi message yokugcina la ku WhatsApp engabe sasala sekumzuzu owodwa siyantshontsha sekumzuzu ngempela ngibingelela Mr Thabo nomfundisi Mhlongo izolo ngivuke ngihlabelele isihlabelelo loluthando lujulile ngihlabelele lomuqa ihour lonke kuthe ngezikhathi zasemini ngasibheka lehlabelelo u227 ngawuhuba wonke ngezwe ngikhululeka emoyeni wami kuthe kusa namhlanje ngavuka sengathi ekhaya kunomcimbi kodwa igceke ligcwele izimpethu nenyama yonakele abantu bagcwele igceke abanye bangaphesheya komhosha laba abangaphesheya bayahlabelela kwase kufika izwi lithi ndodana landa amaNazaretha azohlambululwa inkinga ke angilona iNazaretha mfundisi akasifonele 060 6131 515 umelalele akasifonele isobala indaba asibhuli akakhokhe imali abanye bazothi iyagoqa usibani cha thina sikhuluma indaba kaShembe hayi ke nanko omunye okugcina futhi ongenayo sibonga bese tshela ngamazulu angekho kanti uShembe wasitshela ngezulu lakhe amen kunjalo uShembe wasitshela ngezulu lakhe Thabo kaSamboti lo sevalelisa inamba 076 054
076 054 3833. Inkosi yomusa inibusise. Uma inkosi ivuma kusasa asilungiseni 6 to 9 ntambama sobe sinaye uQueen Rejoice. Nkosi mayivuma ngesabatha elizayo siyophinda futhi sihlangane kuwo lo msakazi inanda 88.4 sikhumbule kuphakameni 4 to 6 ekseni. Sesiyejudiya ngomoya. Amen. Yeah.